subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to my fans on TV. Kipetre Premiership, Orlando Pirates 3, Chippa 0. I'm joined by Hukumado. Just Steve yaphila. No mfowethu mina angishaye kakhulu nje ithi angikhale la kancane nje ucoach wethu iPirate angiboni kukhona ezokuthatha kuloko ezokuvikela. Angiboni mina. Ngendlela ayenza ngayo iPirate. Ngiyabonga mfowethu. Ngilokuqina iBacchanea mina mfowethu. Ngilokuqina iBacchanea. Ngiyabonga mfowethu. Umuntu omdala ukhala ngani? Ngendlela ucoach enza ngayo coach wethu. Wenzeni? Ngendlela athatha ngayo abadlali mfowethu. Umlungu lapha wayangamfaka umlungu. Yini inkinga yamlungu? Yini inkinga yamlungu? Yoni inkinga uyabona asinazi istrike. Asinazi. Uthi Pirates ayina-strike umphuthuma yini? Hayi kahle sithibo mfowethu. Mangitsheli ngalokho. Mangitsheli ngalokho. Mangitsheli ngalokho. From last year namanje usalungisa. From last year namanje usalungisa. Hayi akasinikeza abanye abantu bahamba ukuyabonga sithibo mphile mfowethu. Thank you baba wami. Thank you baba wami.